Cha ngithi angeke nginithulele ke udaba lasemini. Cha ngihambile ke ngangena ke e-police station. Safica usayitshena umhlongo lapha yaNjomani. Ehlezi nayo usisi lapha ya. Okuyena kusisi ke bezovula icala bezoreport uJumbo noma bezolanda ingane angisazi kodwa ukuthi story wesikanjani. Kodwa simficile kusingaye usisi lapha ya. So masifika ke police station singeneke sibingelele simbone sithi ayingibabingelele bonke abantu. Ayichaze usisi lento ngithi ayichaza athi usisi Jumbo October nisenzo lasisi ngakanana ufise kuhle uba ufise akuyena ufisa kuhle okay ulishilo ke igama usisi lapha ya. So mayilisho igama ithi nginithoyile igama lakho uthi ubani. Okay usisi uthe igama lakho ufaniswa igama lika sisi. Mayifika lapha ya wathi ke usisi Jumbo ngisonta mina esontweni angazi la ke SRS what kodwa kumprofeti uAneleyeli. Why ngize la ngizofuna ingane yami kuwe okuthiwa wayithatha wena ihlala nawe sewazi wayishintsha igama. Ngabuza ukuthi ngiyibiza ngobani lengane. Hayi kwala ngaphuma igama wathi akalazi igama engiyibiza ngalo. Kodwa yona ingane yakhe ubukho CLC ya ubukho igama lakhe igama lomntwana uneminyaka engaphi umntwana una 21 years umfana. Hayi ngithi ke mina sithi angithathanga ngane mina wena bophi uthi wayengekho ke yena akasho ukuthi wayelaphi. So njengethi wayengekho athi kwakukhona usisi ngabo umuntu wavula icala umfowabo uhlala eMelika akekho ne-case number. Kodwa into ayibhiliva kakhulu ukuthi yimi othathe ingane umfundisi wakhe ushilo. Simdose kumfundisi asimtholi ngize ngifonele uprofeti uPhumzile onebandla eMthatha. Ngithi akangiqhubanisa nomprofeti uYeli. Sizame egcine simthola umprofeti uYeli usho ukuthi bekade elele. So mayiphapha amaphapha amabili kuthini kanti sabuya sase-police station. Hayi istory besisho manje asijike ke manje mase kufona umfundisi. Ayathi ayingizodila naye uJumbo umfundisi. Akasasho ukuthi wena mfundisi wathi ingane kuwena uyithathile wayisa kuJumbo. Usiyamkhipha umfundisi manje udila nalo Jumbo nje ukuthi wena noma ungathini noma ningathini mapolisi uyazenzisa lo. Wayithatha ingane yami. Sifuthi ngifuna ingane yami. Unazo isithombe sengane asikho isithombe sengane. Yini oyiphethe yengane anginayo kwalahleka konke. Kodwa ingane yami iglo. Hayi akhombe mina. Usisi ke bazalwane into enganitshela yona akahlanyi. Akaphazamisekanga ngqondweni uyaphila nje. Kodwa futhi engikubonile ukuthi angathi uobsessed kakhulu ngami. Ngoba iattention ebeyifuna ibingidida bazalwane yabo. Bengazi ukuthi isitha sami singabuya sihleke naso sibuye sifuna ukushutha nami ngimthathele ingane yakhe. Hayi
idide lento amapolisa ayifakela udaba umprofeti ke naye afonelwe ke lokuthiwa uyena wanginika ingane ayinayo umprofeti ingane iphike kuyena ke manje ayisakushongo lokho ekushilo seyiyaphika kumprofeti yamhlonipha ke yena idila nami nje ukuthi mina othathele ingane yakhe so amapolisa akagcine ke engisayinisa ke into ethi hayi ayabona nawo ukuthi la ngiyaqanjelwa kunalolo zonke ngikhandelwa intombazane kodwa futhi manje intombazane ngiyishiye khona epolice station wangiyazi abayibophile noma benze njani kodwa intombazane amange waqambayo ngami imisele futhi ikhohlwe ukuthi kusepolice station lapha ya ibhizi nje ihlunyezwa yimina mina ngaqala kudala uma ngichecka ama inboxes wami ku Facebook wami opersonal ukhona lo faniswa usangisendele futhi imessage ngizoyiposta le message la ku Facebook naye ngizomposta nimbone ukuthi umuntu okanjani wangisendela futhi lento uqale ngomhla ka16 October ungisendele ngifuna ingane yakhe ku Facebook kwathi ukuthi maningi abalandeli abalana abayasi inboxa akulula ukubona inbox yomuntu ngiyithole ngoba sengimbuza ubani ku Facebook ayike bangitshela ukuthi ubani ngasesha ke ngabheka mangifika ngibona lapha ya hayi ubhalile ama message lento ayikhuluma emlomeni akhona nama message awabhalile ku Facebook wami ungifuna lengane yakhe ehlala nami engayinikezwa umfundisi so ufuna ubulungiswa ke justice for ingane yakhe ngoba mabethi bona uyagula mina ngiyaqinisekisa akaguli lo muntu uyayazi into aphezulu kwayo yena angazi ukuthi yini kodwa futhi ngisola nothando uthando unothando kakhulu ubehlula ngisho kungibuka ube moyizele efa yabo abamaziyo kumuntu wesifazane ethanda indoda baya ube nalo muzwa mase ngifike eduze kwakhe kodwa futhi uyangibophisa ngapha ongifuna ingane yakhe ngikidnappile into enga-understandiki kanjalo bazalwane siphethe ngelithi nje amampunge usisi is trying to do something esingayazi nathi ukuthi uphezukwani alivulwanga-ke icala intombazane ngiyishile khona pha epolice station asazi ukuthi kwenzakalani sekukabini-ke bazalwane ngiphinda lento same time kodwa onyaka befana last year angini-updateanga njengoba lo ngiposta ngakha ekhaya ngenza yonke into ekhaya bazalwane kuhlala ubhuti wami uyahamba ubamba amatoko kusale ngekho muntu ekhaya mangifika ekhaya mina ngeke ngabizwe ekhaya njengoba ningibona ngakha lezi ndlu njeke zizintsha nje ngabizwe ekhaya ngathola amatshe phezulu kwemibhede amatshe ema-sitting room ayikho into ethi wind ekhaya engazange zishawe intombazane eyake yafika lapha ekhaya nayo yafika yathi ngayithembisa umshado yabulala kwanto ethi wind ekhaya ngathula naleyo ndaba because ngangibona ngathi ayizungisiza ngalutho kangazi futhi bakwenziwani nami ngangifuna ukucheck ukuthi yini ledlalwayo yangilimazela amawindi intombazane yokuqala yazi abhuti bami baphuthuma ngoba ngangingekho bayise police station intombazane yayijaja phambi kwamapolisi iveza ubuntombazane bayo ithi nje uJumbo uyiqedile lokho njani idanasole ithi mina ngiqedile idanasole ngayithembisa umshado ngingaze ngayibona nasendulo so kwase police station yayiveza idanasole ithi nje iphelile yimina so this year ngikidnaphe ingane angiyazi ke isho ukuthini bazalwane noma mhlambe kunabantu mhlamba babasebenzisayo noma kuhamba kanjani but bayixoxa lento zeziyofika epolice station kuze ngize ngibizwe ngize ngiyofika because zi-sensitive ngikhuluma nje ekhaya mina ikhaya lami like lahlala for 2 months lingenamawindi
wawabulela wonke njengoba ngakha nje umuzi wasekhaya umusha. Lo wokuqala wawabulela wonke amawindi ngathola amatshe phezu kombhede. Lo unifuna ingane yakhe ayikidnapwe mina uzowaya epolice station. So kuyinto eme kanjalo ke bafowethu sinqobile ke namhlanje. Nginazisile ngayo iqala sengiyanazisa ke manje ukuthi amapolisa aphethe kanjani. Kushiwe kwathiwa kuJumba yakanacala akho ngane ehlala noJumba izitori zawo ziphambene beyifakazisa ngayo umfundisi nomfundisi akayazi leyo nto. So icala lime kanjalo. Lo last year agcina amapolisa ethe uyagula. Bathi ke ngizwe kuthiwa abaphuza naye bethi bambona nje ephuzela ngoba wasendaweni la ngihlala khona. But still amapolisa azange kubenze kubulungiswa. Ikhaya lami nje labhodlozwa ngamawindi ngamatshe lonke. Hayi ukuthi nga-exaggerate. Washawa nje ngetshe umphakathi wasekhaya kaJames emzimkhulu uyazi. Izinto ke ezingilandela engazazi bazeyini zisho ukuthini. So kuvele kusuka umuntu esifazana angikhombe. Loya ya unyaka ka 2023 ziningi le igamelo. Ngakhonjwa umuntu wesifazana wathi ngimshelile hamba indoda yakhe. Ngangiphakathi kwamadoda engikhombe ngama rifle kanje. Kuthiwa ngishele umfazi womuntu. South Beach eThekwini engifake indawo ngathi isibaya lapha. So izinto ezenzakalayo egameni lami angazi ukuthi kogcina kuphethe kanjani. So ngize ngabona sikhona ke sidingo sokuthi nginazise. Omunye kuzathi kurongo lokho engikwenzayo. But mhlambe nawe uyobona mhla kwenzeka kuyena ukuthi uyogcina iphetha kanje. uNkulunkulu anisikeleleke sibonge ke nabantu abebebeke indlabe kulento eyenzakalayo. I-report ithi ke uJumba kanacala intombazana iqamba amanga. Ngishiye epolice station ke amapolisa aseyobona bathini ngayo. Angisangene anginacala akuvulwanga cala futhi amapolisa angisizile ngaphuma kulento. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakumfoka Mpongose obekade ezongimela eze lawyer naye bekade khona. Ufike lephi bekhona naye. So siyabonga kakhulu kubantu nje bengihamba nabo ne team yami engisebenza nayo ibikhona ngimsulwa noma yini ke ngakhandwa ke iskandal ngale ngane niyawazi umsusa nabona ngiqala nabona ngiphetha kusho ukuthi kube sokwamanga ke asobala sengovikelwe yinina. That's the aim yokuthi why ngenze live. Ngiyabonga uNkulunkulu anisikelele.